Kubalelwa ngaphezulu kwezigidi ezingama-90 zamarandi umonakalo oshiwe imililo yequbula KwaZulu-Natal. Abalimi abaningi balahlekelwa imfuyo kwasha nomhlaba wamadlelo. Indawo yethu iKZN ibhekane nesimo esingesihle somlilo. Ama districts onke abe affected, athintekile. Kwasho ukuthi athinteke kakhulu kube King Cetshwayo, iZululand, iHerigwala, uThukela eNomgungundlovu. Sezamile ke ukusiza ikakhulukazi emfuyweni. Abalimi bakhathazekile ngomthelela walemlilo. Currently, I think about 42 cows and about 54 sheep, and also the infrastructure, water pipes, sheds, and animal cages and camps. Ukukhinyabezeka kwemboni yezolimo ebambe iqhaza emnothweni wakuleli lokho kusho ukulimala kwawo umnotho. Bamase kushe kwanje kusho ukuthi indlala iyakhula kunokubibi njalo. Umnotho wethu uaffecteke ngendlela yokuthi mawubona kuthiwa izitshalo la zishile bazodlana abantu. Kufanele ukuthi badayise badle okusalayo bakudayise. Akukho nokunye nabazokudla nabazokudayisa kusho ukuthi umnotho ulimele ngendlela eyisimanga. Umnyango wezolimo nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya KwaZulu-Natal uthi ucela uhulumeni kazwelonke ukuba hlonze izindawo ezikhahlanyezwe imililo njengezibhekene nenhlekelele.